Ake sibuke question number 8 wale question paper. What's in question number 8? The circuit diagram below shows 4 resistors connected to a battery of EMF E and internal resistance of R. The resistance of the ammeter and the connecting wires are negligible, while the voltmeters have very high resistances. Base bedweba ke diagram yakhona. Badwebe into ke efana nale ngidwebile la ebhodini. Nakhona mawubuka umbuzo kanje bekhuluma nge-circuit, bakhuluma ama-resistors, voltmeters, ammeters and so on. Sekufanele ekhanda lakho ukhumbule ukuthi le diagram bakunike yona noma lezi zinto abayishoyo zikhuluma ngani noma ngayiphi topic noma ngamaphi ama-note. Ngiye ngithi kumfundi uma ngibhekene naye, uma usubhekene ne-question noma kwi-exam ngabe kwi-test, ngaphambi kokuthi uphendule umbuzo kufanele uqale uyibuza umbuzo wena ukuthi lo mbuzo phambi kwakho nezinto ezishiwoyo kuzona uyakhumbula ukuthi khona lapho sokwayibona khona. Uma ukuthi awukhumbuli ukuthi unenkinga yokuqala ngqa yokuthi njani imemory yakho ayisebenzi kahle, kufanele uyilungiseke leyo nto leyo. Uma ukuthi uyakhumbula kodwa manje awazi nokuthi uzoqala ngakuphi uye ngakuphi apply kanjani, ukuthi application awunasho ukuthi wena ukufunda kwakho kuma kwakho phambi kwathisha akukusizanga, yini edale lokho wena akwazile. Question nje before uyiphendule zibuze imibuzo ukuthi wazini ngaleyo question esukubhekene ngaleso sikhathi. Lapha question 8 sinekwe diagram. Ekuqaleni question 1 ngesikhathi senza i-multiple choice ngeke ngakhuluma ke ibikhona circuit, ngase ngikhuluma ke nge-current ukugesi, ngakhuluma ngamanzi. Amanzi ngawafanisa ne-current. Amanzi lawa asepayipini ngawafanisa nani? Ne-current. Ngizobuyela ke lapho ngenze nje i-summary encane ukuthi izona ziphi izinto okufanele uyikhumbule uma ubhekana ne-question ekanjena. Okay. Uma ke sikhuluma nge-circuit, sisuke sikhuluma ngendlela lapho kuhamba khona ini? Kuhamba khona ugesi noma lento esithi i-current. Ama components akha i-circuit kuba i-battery, kuzobe intambo noma izintambo sithe zikagesi. Zijwayele ukuthi zibe eze copper, seziyatholakala ke neze aluminium. Kodwa nje ijwayelekile njengamanje yini? I-copper. Bese kuzoba khona lezi zinto esibiza ngani? Ngama-resistors. Mengikhuluma ngama-resistors, i-example yakhona i-iron nje olusebenzayo, i-laptop oyixhumileyo, i-hair dryer, i-microwave, i-fridge, i-bulb noma i-globe lesikhanyisa ngayo. Zonke nje lezo zinto lezo zingama-examples ama-resistors. Ama-resistors ke kwi-circuit aconnectwa ngezindlela ezingafani. Zintathu izindlela zakhona. Eyokuqala indlela ile ndlela esithi njani? In series. The circuit is connected in series. Uma sisho njalo sithi a circuit is connected in series, sisuke siqonda ukuthi ama-resistors aphakathi kwi-circuit iwona aconnectwa ngendlela enjani? In series. Uma sithi in series ayalandelana ama-resistors. Bese kuzoba khona i-circuit la khona ama-resistors are connected in parallel. Uma sithi ama-resistors are connected in parallel, sisuke siqonde ukuthi ama-resistors indlela yawo ihamba ihlukane. Bese sithi kanjani? A parallel. Bese kuba khona indlela yesithathu. Indlela ke yesithathu ila khona ama-resistors connectwa ngendlela yokuthi khona ama-resistors are connected in series, khona connected in parallel. Futhi ngikhuluma ngani? Nge-combination between ini? I-series ne-parallel. Sekuyini? Sekuyingxube evanga. Khona u-series khona u-parallel phakathi. Indlela yesithathu ke leyo. Kufanele ukwazi ukusihlukanisa lezi ndlela lezi. Ukuxhunywa in series nokuxhunywa in parallel kuhambisana namaqiniso akhona okufanele uwazi.
Uma kuyi-series nje yodwa kuphela kunamaqiniso akhona asebenzayo. Uma kuyi-parallel kunamaqiniso akhona futhi asebenzayo. Uma futhi kuyi-combination ka-series no-parallel kunamaqiniso akhona futhi asebenzayo. Kufanele wazi. Awuthi kukhumbuze wona. Ake sithi-ke la sizoba ne-circuit nje ezoba ne-cell. Mengikhuluma nge-cell njalo ngisakhuluma ngalo i-battery leli wemoto. Lana-ke ake ngifake le nto le bese ngizothi u-R1 lo u-R2 lo bese kuzoba u-A lo ake ngifake lo Okay, ake sibuke la kule diagram. Njengamanje ngifuna sikhulume ngalapho khona i-circuit i-connectwe in series. Bese ngisho ke amaqiniso akhona ukufana ngabe uyawazi ngekhanda. Ukuthi noma kuqhamuka ingane ake sithi ingane ifunda ke first year noma ke ifunda lama grades aphansi. Ukwazi ukuyichazela. Noma kuqhamuka umuntu nje ongazi lutho ngogesi ukwazi umchazela. Lapha ke into esinayo sine battery. Kule battery le khona lento esithini i-internal resistance. Ngeke ngachaza ngathi i-battery mawuyifakile efonini yakho uyisebenzisa ifoni isikhathi eside ikakhulukazi ke labo abasebenzisa lamafoni esithi ama-Android. Uthi mawuyisebenzisa isikhathi eside ifoni igcine ngale uyizwa hayibo isiyashisa manje lokhuzana i-battery ngale noma kushintsha ingemumva le foni lenjani liyashisa. Mawukuthi kujwayele ukubasa umlilo lo uzobusibuza ukuthi uba manje bekade basa umlilo manje waseshisa isilokhuzana ifoni ngemuva kanti hayi cha akekho bebasa umlilo. Into enzakalile ukuthi ngaphakathi kwe-battery khona lento esithini i-internal resistance. Ngizochaza igama leli resistance. Bese kuzoba khona i-battery ngiclear. Bese kuzoba khona into esoyixhuma kwi-battery leso bese sisebenzisa. Kungaba i-remote, i-resistor na i-remote ngokwayo. Ngoba sikhuluma nge-battery ke la ake sithathe ukuthi sixhumela lama bulb noma lama globe amancane khona ama bulb la amancane asebenza ngama battery noma nje lama light amancane ngikhuluma nge-light kahle kahle. So bese sithi no R1 no R2 lapha yana. Bese sizoba nalento lesibiza ngokuthi ama voltmeters. Le uV1 uV2. Lo V umele ini? Umele i-voltmeter. Yini voltmeter? Umshini osikalela noma i-device esikalela that measures i-voltage. Ezobe like R1. Last no V2 okuyi-voltmeter ezomeasure i-voltage lapha ku-R2. Bese siba no A lapha ya. U-A umele ini? Umele i-ammeter. Yini ammeter? I-ammeter nakhona i-device noma umshini kodwa ukalani manje? Ukala i-current esuke idlula lapha yana. I-meter nje ahlahla ama-meter. Kuyenzekani esikhatheni samanje mawufuna khona lento ebizwa ngokuthi i-multimeter. I-multimeter ke ihlanganise both i-ammeter nani ne-voltmeter. Sewupress i-button nje lithize noma urawundisa i-button elithize ukuze ukale i-current or ukale ini i-voltage. Mayihlanganisiwe lento ibizwa ngalo device nge-multimeter. Uyakwazi ukuthi uyayithenga lapha kulezi zitolo noma hardware. Ibiza la kwa-R1 khona ngaphezulu kwalokho. Bese kuzoba khona i-EMF. I-EMF is the maximum voltage of the battery. Lo V uyawumela nakhona ini i-voltage umele ini
i-total external voltage. Ngoba ngeke ngathi ukukhuluma ngakho awuthi ngisale sengibuya kukona just ukukhumbuza nje. Njengoba sine internal resistance lapha ya. Ake ngibuyeleke kuphi ke manje? Ake ngibuyele emanzini. Nanga umfula usezantsi, ekhaya kukuphi? Kuphezulu. Amanzi yakuqala ngithi mekukhiwa amanzi emfuleni bekushona phansi emfuleni kukhiwa amabhakede noma igubhu uthwala ekhanda nyuke kuyanyuke kuyagqilaza le nto leyana nawe nje ngeke usavuma manje uyenze basekhona bayenza ngoba isimo siyaphoqa. Esikhathini samanje ngokushintsha kwetechnology sekunama-pump. Ama-pump lawa enze njani? Akwazi ukudonsa asidonsele amanzi uthi usekhaya kube khona ipump edonsa amanzi noma iyawaphusha singasho kanjalo. Ipump kungenza kube kagesi noma kungaba lento esithini engine isebenza upetrol noma ingasebenza udiesel. Kucishe kufana nama-generators but akusona ama-generator. Yona kuhamba nayo emfuleni lapha xhuma ipayipi ke bese ke iphusha amanzi. Now amanzi kazoba lento esithini i-current. I-pump ngokwala sothini i-voltage. Ngizosebenzisa i-voltage nje angeze kuyibala i-EMF. Njengoba ngichazele ngathini i-EMF is the maximum voltage that can be provided by any i-battery noma i-cell. I-voltage is the total external voltage of external lokuza nama resistors. Nansi ke i-pump lapha ya i-voltage yakho leyo. Amanzi ukuze anyuke adinga ukuthi njani aphushe ngoba akwazi ayinyukele wona. Into ezophikisa amanzi anyuke yini? I-force of gravity. Ngeke azovela suka amanzi ayinyukele. So sisidinga ini? I-pump okuyi voltage. Ngikhuluma ngani? Nge-voltage not i-EMF. Voltage. Ngesikhathi amanzi ethe anyuka. Yabona ipayipi epayipini kunalento lezo nqaba. Ukunqaba. Resist. Yabona mawuhamba esihlabathini. Yahamba esihlabathini. Isihlabathi siyagqilaza. Ukhathala manje indaba. Khona lento ethi resist. Khona enqabayo ukuthi phambili i-force of friction ke kodwa lapha. Nakhona ke la. Njengoba i-charge ihamba kuphi? Ihamba kuwaya. Njengoba i-current ihamba kuphi? Kuwaya. Kunani? Kune resistance ekhona. Ayifani resistance. Khona enkulu, khona encane. The more inkulu resistance. Uyabona nje for example i-heater. Ukuze le material eyakha i-heater kujwayele ukuthi kube ilo wire lo esibiza ngokuthini i-nichrome wire. Kulezi stove leza o2 plate. Angithi kusibona mase sigcinisile stove sivele sibe kubungu stove. I-resistance edala lokho. Nakhona i-resistance ethiza ayinoma yona yipi. Leyo resistance iyona edala ukuthi sibe kubungu stove. I-bulb noma i-globe lesikhanyisa ngayo ukuze ikhiphe umbala lomhlophe ingakhiphi lobovu kufanele ibe ne-resistance ethize ezovumela ukuthi ngesikhathi current idlula bese leyo material iba ne-resistance ezojala ukuthi ingadluli kalula ilokhuzana ini i-current ngesikhathi ingadluli kalula i-current kwakheka ini ukushisa. Ake uthathe hayi nokuthatha sebenzisa izandla zakho nazo izandla zakho ezimbili ukuze uyibone into engishoyo busuzithi uyirabhe against each other lezi lokhuzana lezi izandla lezi. Mawuqhubeka lokhu uyirabha kakhulu uzoza kuzoba nokushisa la ezandleni. Yini i-resistance ekhona la ezandleni. Yabona into engishoyo. So masikhuluma nge-resistance kufanele ibe khona i-resistance ayikho yimbi yona ledala ukuthi sikwazi ukukhanyisa ugesi sikwazi ukuthi isitofu sipheke ngaso. Ingakho ngithe u-R1 no-R2 uma sixhumele into ugesi hayi kwi-battery. Iyona edala ukuthi sibe nani? Sibe ne-bulb noma sibe nogesi uzokhanyisa laphana i-bulb sikwazi ukupheka kushisa isitofu. I-resistance ke leyo ayifani. Buka asibuyele ke manje lapha kuyilokhuzana kwi-pump yamanzi. I-pump yamanzi iphusha ini? Iphusha amanzi. I-pump iyini? I-voltage, i-force. Shuthi nala kwi-battery. I-battery i-source yani ye-charge. Ukuze le charge ihambe idinga ini? I-voltage. Ezoyiphusha ihambe ngani? Ihambe ngowaya. Ngesikhathi i-current ihamba la,
ebese kuthi mayifika la ithola ukuthi resistance ithe ukuthi xaxa mayinkulu ke manje i-resistance sekudingeka ini i-voltage nakhona ezoba njani i-force njalo leyo sekudingeka i-force ezodala ukuthi i-current ikwazi ukudlula la nala futhi kuzodingeka ini i-voltage yakhona ezokwazi ukuthi iphushe ini i-current idlule lapha. So siyabona ke manje ukuthi i-voltage ifana nani? Ifana ne-pump le ephusha amanzi emapayipini. Akhona ke namanye ama-devices mawuzobheka ke kumasipala wangakini mawuthi nompompo emagcekeni khona ama-devices abawafakayo a-booster noma anyusa i-pressure emapayipini ukuze amanzi afike lapho kufanele afike khona. So ke nala sisebenzisa leyo system le ukuthi ke la sidila nogesi asidili namanzi. Ngithe i-current ifana nani namanzi, khumbula leyo nto leyo. Buka ke nanti ke iqiniso lokuqala. Njoba ngishilo ke ngathi i-voltage la sokuyi-force nje ephusha i-current uzidlule kuphi kwi-resistor leyo yokuqala nala futhi kunayo khona. Nanti ke iqiniso lokuqala. Iqiniso lokuqala lithi uma ama-resistors connectwe in series futhi enjani endleleni eyodwa. Buka indlela phela lengikhuluma ngayo la yipi. Yabona intambo la isuka uphixhume kwi-battery. I-terminal le ize ngala yehle kusendlela eyodwa yadlula la R1. Ihambe la. Indlela la ize lapha indlela eyodwa ke le. Buka angithi uyabona u-R1 usekule ndlela le. U-R1 ukule ndlela ka-R2. Okuchaza ukuthi ke uma kungamanzi lawo sikhuluma ngawo. Cabanga leli pipe elibomvu lamanzi mawuthi namanzi lokhuzana negcekeni noma nempompi. Khona leli pipe elibomvu leli sijwayele usebenzisa ukuxhuma umpompi emakhaya noma amanzi. Amanzi asuka lapha nathi phela isource angithi angikhulume kodwa ngamanzi la ngikhuluma ngani nge-current i-charge. Le charge le noma le current esuka la mayihamba la iza ngala. Uma ukuthi bekungamanzi bekuwuthula ukuthi uhambayo la uzoba uthula ukuthi uzodlula la uthula ukuthi udlula la uthula ukuthi udlula la uthula ukuthi udlula lapha uthula ukuthi udlula lapha uthula ukuthi lapho uzohamba lapha. Iqonda ukuthini ke lento? At any given point noma ikuphi as long as ama-resistors connectwe in series noma ikuphi i-total current izofana. Mengithi total current isimbolo ka current esisebenzayo I. U-IT umele in total current is equal to I1 ulingana ubani no I2. Uma sino I1 la no I2 lapha futhi current edlula la izoba u-I1, i-current ezidlula lapha u-I2. I-current ehamba la nehamba lapha injani iyafana nobani ne-total current. Angithi bengathi ngisebenza 2 liters emanzini. Ake ngithi ngikusekwi-current leyo akusezukuba u2 liter. Angithi 2 liter ama-unitani e-volume. Kodwa ngoba ngikhuluma nge-current la sengizokhuluma ngo-2 amperes 2A. U-A ama-units esisebenzisa kuphi kwi-current. Njengoba ubona la umele ini i-ammeter at the same time umele ini ama-units e-current. Uma ku-2 amperes lapha kuzoba u2 amperes odlula la u2 amperes odlula u2 amperes uzobuya lapha. So u-current ufana kuyo yonke indawo. I-current ifana kuyo yonke indawo noma ngabe kuthini kuphi as long as yonke i-circuit i-connectwe kanjani? I-connected in series. Iqiniso lokuqala ke lelo kufanele lazi nge-current. Angani noma yakhumbula yini? Asidluleke lapho current asidlule emanzini. Ake siye ke manje kuphi ke kwi-voltage. Angithi lapha besine total voltage. Khumbula njalo total voltage bengikhuluma nge-voltage le external. Yeah, external. Ukhumbule khona internal angithi lapha nakhona kune-voltage yakhona. Buka lapha ke sithi voltage yethu yi-10 volt ngenze isibonelo. Lo 10 lo uV external. Lo 10 lo uzohlukana phakathi. Okusho ukuthi uV1 plus V2 uzobulingana nobani nalo ya V10 wethu o external kodwa. Elinye igama ke le voltage yini? I-potential difference. Ungadideki uma besebenzisa u-potential difference. Basaqonda yona ini? I-voltage. Okusho ukuthi lapha ya uV
ulingana no V1 plus uV2. Kuliqiniso lokhu if and only if ama resistors connectwe kanjani in series, ama resistors connectwe kanjani endleleni eyodwa. Iqiniso lesibili leli. Sekukhona ke iqiniso lesithathu. Before ngiyeqiniso lesithathu, ngithela uV umele ini external voltage. Futhi ile voltage le ehambisana nama resistors ala kwi circuit, hayi le lapha kwi internal. Ake sithe ibattery le phakathi kwi battery nani kune resistance esibiza ngani nge-internal resistance. Thina ke mesihlanganisa lo V nalo V lo fanele sithole lo V lo. Lo V nalo V lo mesimhlanganisa sithola lo V. Lo V akalingani no E. U E uzolingana nalo V lo esimhlanganisela nalo V we internal. Question 1 point, I think it's 1.8. Siyenzile le question le. Ethinta lento le. Ake ngibuyele ke manje. Ngizokhuluma ngento yesithathu. Okuyini leyo? I-resistance. Uyabona? Uma ufuna ukucalculate i-total resistance ye-circuit la khona ama resistors connectwe in series, uzothi RT is equal to R1 plus R2. Siye sithi ke la ama resistors are potential dividers. Kanjani na? Angithi bengithe uV wethu ake sithathe ngokuthi u10, siyasima ukuthi u10. Njengoba sinama resistors awu2, lo yatenza udivide kanjani? Kabili. Uma kukuthi uR1 noR2 bayalingana, usho soba no 5 volts la o 5 volts lapha. Mesibahlanganisa sibasinga bani? U10. Kodwa uma uR1 noR2 bengalingani, sekuzofanele sivakasheleke lo mthetho lo abathu bani u-Ohm's law. Yabona kade ngikhuluma ngo-Ohm's law, kodwa bengikhuluma individually ngalama components akhabani u-Ohm's law. uV umele ini? I-voltage. u-I umele ini? I-current. u-R umele ini? I-resistance. Uma ke kukhulunywa ngo-Ohm's law emhlabeni, akekho obunye u-Ohm's law kwekukhulunywa ngayo, umthetho ka-Ohm lo nanku. Mekukhulunywa nje ngo-Ohm's law, mebethi nje Ohm's law, abokwazi ukuthi kusokhulunywa ngale formula lethi V is equals to IR. Ithini ke lento le? Ithi angithi ngithe uvoltage lo elinye igama lakhe yini? I-potential difference. Ithi lento le, the potential difference across a conductor is directly proportional to the current, provided that the temperature remains constant and other parameters as well remain constant. When I say other parameters, ukuze sokwazi ukubona ubudlelwane phakathi ka V no I, fanele u-R oyi-resistor lo abe constant, singamshintshi. Ne-temperature futhi singithi njani? Singayishintshi. Ukuze kube leqiniso. Uyabona nje lento ade kutshela yona u8.1 answer ka 8.1 la ngeke ngisayisho. Now Ohm's law formula le. Mebethi in words usuzosho into engisho ukuthi the potential difference across a conductor is directly proportional to the current at constant temperature and resistance. Noma ngamshiya resistance akunankinga, kodwa fanele ukufaka ukuthi at constant temperature. Kodwa khona value u-R fanele benjani? Abe constant uma sizobheka ubudlelwane phakathi ka V no I. Ithini ke lonto? Uma mina ngidecide ukuthi nginyuse i-current, cha sine voltage yoba njani? Izonyuka. Yazi into engishoyo? Baye badlaleke ngale formula le. Mebedlala ngayo bavele bathi no, ake senze u-I manje ini? I-subject of the formula. Ngokuthi uthi divide by R leli side, divide by R leli side, kusala no I is equal to V over R. Kusayinto eyodwa le. Isithini ke manje? Isithi the current is directly proportional to the voltage and inversely proportional to a resistance. Ake sibuyele emanzini ke manje nepipe.
angithi ngithi amanzi yini i-current. Ipayipi linani ile-resistance. Uma i-resistance phela yini ukunqaba ngesizulu. Resist ukunqaba. Buka. Uma sinciphisa ipayipi mangakanani amanzi azodlula epayipini mancane. Silenza njani ipayipi? Siyalinciphisa. Uma phela silinciphisa senza njani? Sinyusa i-resistance. Sinciphisa ipayipi, sinyusa i-resistance. Anjani amanzi mancane amanzi njani azodlula. Uyangizwa ngethu? Shuthi uma lo emkhulu, uma R njani emkhulu, uzoba njani? Uzoba mncane. Kodwa lo uma emncane, that is we increase usize wepipe lamanzi. Shuthi selikhulu kanini ipipe lamanzi. Amanzi azodlula khona izoba njani? Maningi. Shuthi uma sinciphisa i-resistance, lo zoba njani? Uzonyuka lo. Yingakho sithi the current is inversely proportional to what? To the resistance. Ikhumbuleke lonto ngoba uzoyidinga mase sila. Uzoyidinga futhi ngisazochaza lapha. Ngizoyisebenzisa. Buka. Angithi ngifike ngathi mina uma kukuthi uV wethu external voltage noma external potential difference u10 volt, i-example nje lengiqhamuke nayo. Uma u-R1 no-R2 belingana kuchaza ukuthi lo nalo bazobe u5. U5 volt kwakha bani? U10 volt. Okay. Buka. Ake sithathe ngokuthi ke manje le resistance ka-R1 ake sithi u-R1 seku 1.5 ohms. Le resistance ke phela ama units ama ohms angani umsakhumbula yini. Mawusukhohliwa ke uvasha lamanothi. Ake sithi u-R2 yena mhlawumbe usewubani? U3 ohms. Ngikhambana lama values ngoba ngifuna ukuchaza le ndaba ka I no R. Buka. Uma lo 1.5 ohms uyabona ukuthi resistance njani la? Incane resistance la. Kodwa la i-resistance njani? Inkulu. Lapha ya ukube ngisazoya lapha circuit connector in parallel. La ngoba i-resistance inkulu ukuze kudlule amanzi alinganayo la nalapha ya kudinga ukuthi i-force yala ibe njani? Ibe nkulu. I-voltage yala izoba njani? Izoba nkulu ukuze izodlulisa an equal amount of water. La manzi azodlula lapha fanele alingane amanzi azodlula la ngoba njani? Le circuit connector in series. Uzoyibona kahle mase ngifika ku-parallel. Ake ngiye kuwona njengamanje. Okubalekileke la ukuthi uma i-circuit connector in series nanka amaqiniso okufanele wazi ukuthi i-current iyafana kuzonke indawo. Uma ufuna ukuthola i-total voltage ikakhulukazi lesithi external voltage uzothi V1 plus V2. Uma sifuna ukuthola i-total resistance uzothi R1 plus R2. Ake ngisuleke la. Ake sibukeke i-circuit la khona ama resistors connected in parallel. Nakhona kunamaqiniso akhona okufanele wazi. Buka lapha. Qala kulo line lo mude nansi battery yethu. Uhambe ngawo lo line lo. Mawufika la, uyabona la? Khona le ntambo eshona ngapha, khona eshona la phansi. Cabanga amapipe kamanzi. Yafika lapha ya. La kuno T. Bese uthi ilento le yokujoyina amapipe lento esawuthi. If sinawo la unamapipe amanjani? Awuthula. Uma bekade kuhamba u2 liter la kwamanzi. Uma bekade kuhamba u2 liter. Ufika uhlukane kabili la. Futhi la kuzohamba bani? U1 liter no 1 liter provided uma ukuthi uR1 noR2 banjani? Bayalingana. Bengisebenzisa amanzi. Uyabona ke uma ama resistors connected kanje uthi mawusuka lapha noma ungaqala ngale kodwa mawusuka nje la
uthi ubona kuhlukana la noma ikanjani ngisho ukuthi abadwebe kanjani as long as kuhlukana nje la isiyakutshela lonto ukuthi leyo resistor uzoyithola ngala neresistor uzoyithola kulo line lo banjani ba in parallel enye mebethanda bengajoba la iresistor la still nayo ngisho ukuthola lo besimbeke lapha lo ubezobe njani e parallel to uR1 niso lokuqala ke lithi nanya u80 2 liter i-total current is equal to u-A1 plus u-A2 ama-resistors in a parallel circuit adivide ini i-current usho ukuthi uma kunepipe elilodwa lamanzi lifike lihlukana lapha phambili amanzi enjani ayadivideka nawo adivideka kanjani uma lamapipe angaphambili lingana nomabili azothola u-half no-half kodwa uma engalingani njengalapha bengikade ke ngisebenzise 1.5 ngiselapha ngisaconnector in series 1.5 ohms 3 ohms yabo lo 3 ohms lo bani 1.5 ohms angathi sikhulume ngeresistance sathi iresistance if inyuka icurrent izinjani iyancipha if we increase resistance lo decrease because a relationship between I no R njani i-inverse proportionality buka uma kuno 2 amps currently i-current eningi izohamba ngala i-resistance incane ngakhona angiphindi uma sino 2 amps uhamba la uzofika udivideke la udivideka kanjani ngoba laba balingani lo mncane lo mkhulu lo njobe u3 u2 times loya okushuthi ke uma sino bani sino 2 amps u0.25 uzohamba la bese kuthi u1.75 ahambe kuphi ahambe lapha ya yazi into ngishoyo kodwa iphuzu la likhona lami lithi i-current yadivideka la uma i-resistance incane inkulu i-current ezidlula khona futhi ngiqonda ukuthi uma ipipe lelikhulu maningi amanzi adlula khona futhi i-resistance incane lapha kanti ipipe malincane i-resistance njani inkulu mancane amanzi kanjani adlula khona i-resistance mayinkulu incane i-current edlula khona i-resistance mayincane inkulu i-current edlula khona mase bephinda bazohlangana la ukuba i-direction ye-current ibithi kanje uma ku2 la nalapha kuzoba u2 kodwa la nala ngeke izibe u2 i-current ke leyo iqiniso lokuqala ke leyo la kwi-parallel ake sibuke ke iqiniso lesibili lesikhuluma nge-voltage yabona lapha sinobani sino V lo V sithe njani uV external i-potential difference enjani external buka last no V2 yabona uma sinama resistors are connected in parallel question 1 ngisebenzise ini isithembu lo ya V1 umnumzane noma ubaba wekhaya uR1 noR2 yini amakhosikazi kabani kababa oshuthi ubaba mekhona la akekho umunye wabe sophinde simbone la akuchazi ukuthi kunobaba bawu2 cha uma ivoltage yalapha i2 noma ake sithi mhlambe i4 volt neyala izobani u4 volt kodwa lokho akuchazi sothi 4 + 4 cha akuvumelekile lokho usuphula umthetho lapho lo 4 volt lo uapply la nala futhi ubaba uapply la nala babo yedwa njani uapply nala mhlawumbe kuze uzoyikhumbula kahle lento le ngizocela ukusebenzisa umuntu owaziwa ngesithembu uSmeli isithembu umselebu baba umselebu futhi baba umselebu lo ake satha njengamanje mabili amakhosikazi akhe baba umselebu lo okuyi voltage nkosikazi okokuqala nkosikazi okwesibili okusho abekho u2 baba umselebu kuyedwa uma ku5 volt la nala kuzobani u5 volt bese sithi thola ke manje i-total voltage angeke uzuthi wena hayi u5 + 5 cha ku wrong lokho le voltage yana yafana eyodwa
So ke ngaleyo ndlela le voltage leya ebesithi total lapha kwi series iyalingana no V1. In this case uVT is equals to uV1. Sengiyamsusa ke uV2 ngoba bengibhalela ukuthi ngicacise. Buyela question number 1.8 uzoyibona into engishone. Answer khona ngathi bi A. La bisitshengisa khona ukuthi beku combination lapha ya bese im-add ke i-voltage yakhona. Kodwa kulokhuzana uma si connect ama resistors in parallel i-voltage yakhona iyafana. Sengiya kwiqiniso lesingaki lesithathu. Lethine iqiniso lesithathu. Lithi uma ufuna ukuthola i-total resistance la khona ama resistors connected in parallel uzokwenza njani? Uma emabili mangaki emabili ama resistors kuphi kwi circuit connected kanjani in parallel uzokwenza njena? Uzosebenzisa le formula le uthi RT for total resistance is equal to R1 multiplied by R2 all over R1 plus R2. Yabona ke le formula ngibhalile lapha ya isebenza kuphela uma sinama resistors amangaki awu2. Uma u3 noma 4 senze njani parallel wonke. Khona le formula ethi 1 over RT is equal to 1 over R1 plus 1 over R2 plus 1 over R3 plus etc. Depend ukuthi mangaki ama resistors esidila nawo. Le formula le ungayisebenzisa ngisho ukuthi u2. Kodwa le uyisebenzisa kuphela memangaki me2 ama resistors kanjani a parallel. Lena me more than 2 kodwa futhi me2 ungayisebenzisa. Kodwa fanele niqaphele ke la ukuthi fanele wenze uRT ini i subject of the formula ngoba lithi 1 over RT ayisho ukuthi RT. Iwona amaqiniso ke la kufanele wakhumbule uma ubuka ini I diagram ene circuit noma i-circuit. Ila maqiniso ka parallel awu3, amaqiniso awu3 akwi series. Uma sekwi combination ke uzusebenzisa wona lamaqiniso engizobuye ngithi amathuluzi. Uma ukhohlwe iwona khohlwa nawo mama kusala. Ake singeneke ku 8.2 bese ngemshilo kulokhuzana ohms law ok 8.1. Sebethi ke manje switch S is closed. Okay, sebekhuluma ngeswitch ke manje. Nansi le switch le. Ngeke ngakhuluma ngayo lapha 1.8. Ngathi iswitch le ngesikhathi wena ukhanyisa ugesi usuke uvala iswitch. Ngesikhathi ucisha ugesi usuke uvula iswitch. Hawu kanjani manje? Ngoba phela mawuvula iswitch usuke udala ukuthi kube nesikhala la. Kuzoba nesikhala la. Uma kuba nesikhala lento kufanele idlule la. Okuyi current noma okuyi charge ngeke isadlula ngeke sakhanya. Kodwa mawuvala iswitch usukwenzela ukuthi kudlule ini? Kudlule ugesi noma kudlule i-charge lento esibiza nge-current. Sebethi ke switch S is closed. 8.2 the reading on the ammeter is 3.5 amps. Sebethi reading lapha kwi-ammeter ubani iyo 3.5 amps. Usuzokhumbula ke buka la. Nansi battery yethu, nansi battery la. Mawusuka la uza la ngakwi-ammeter okusho lo 3.5 amps umele ini i-total current yani yale circuit lena. Ake sibuke ukuthi connectwe kanjani kwayona le circuit lena. Ngahamba ngeza kuphi? Ngafika la. Yabona lelo kuzana le point la. Ziyahlukana indlela. Khona indlela eza ngapha, khona indlela eza ngala. Sengikhumbula amanzi ami kade ngikhuluma ngawo ahamba epipeni. Oh, ayahlukana futhi necurrent njani izofika ihlukane la. Mengihlanganisa icurrent yalana yala fanele ngithola bani u3.5 amps. La ngino 1 ohms. La ngino 3 ohms. Mncane lo, mkhulu lo. Ngokwala maqiniso la kade ngikhuluma ngawo lapha. Sengiyabona ke mina ukuthi lo mncane resistance incane la. Okusho ukuthi current eningi izodlula la. I current encane izodlula la.
Uyabona? Sengibonile ukuthi lona lo kanjani? Ba parallel ngoba indlela njani iyahlukana lapha ya. Hawu, khona nalo futhi lo mengimbuka. Hayi basendleleni eyodwa nalo. Okushuthi lo nalo ba in series. Kodwa laba bobabili banjani ba parallel kulo. Uyabona? Buka. Uyakhumbula lapha ku series ngithe ini? Ngithe ama resistors are potential dividers. Buka nami uV2. Uyamkhumbula? Bengathi ngisebenzisa ubani? uMr Mseleku. Nangu V2. Lo V2 lo angijabona ukuthi ucover yonke lento la. Laba mesibaqhathanisa nalo banjani? Ba parallel. Okusho voltage yala ne voltage yala sihlanganise yala iyafana. Kodwa ivoltage ngalo nekalo ayifani ngoba banjani? Ba in series. Okusho le circuit lesi siyayibona ukuthi njani? I combination ka series no parallel. Buka lona. Mesifika la laba nalaba noma lona lo kanjani bayahlangana. Okusho ukuthi lo u4 ohms mesimqhathanisa nayo yonke into la iresistor in series. Lo in series nabo wonke laba hayi nalo kuphela. Lo in series nobani nayo yonke into sihlanganisa. Uyabona? Okusho ukuthi current edlule lapha ku4 ohms yobani? Yo 3.5 ohms. Amps I mean. Sebethi ke as calculate external resistance of the circuit. Ku question 8.2.1. Bafuna calculate ni total external resistance ye circuit. Okushuthi bathi as calculate yonke into resistance nje ekhona la kwi circuit ngaphandle. Hayi as part of battery. Internal resistance leyana. Buka. Ake ngibhale khona la ngaphakathi. Asibuke lapha. Ngoba lo nalo banjani ba in series. Lo nalo banjani ba in series. Ngokweqiniso la ka series. Uma nginama resistors in series ngenze njani? Ngiyawa add. Ngizothi lokho kuyini? uRs is equal to 3 ohms plus 2 ohms ongizokunika bani? 5 ohms. Ila u2 kuphela ngiqala ngawo. Buka, lo 5 ohms lo esengihlanganisile in parallel nobani? No 1 ohms. Umthetho waka parallel uthi uma nginama lo ase2 phela manje mase ngihlanganisile seku 5 ohms. Uthi ukuze ngithole total resistance ngizothi R2 is equals to R1 multiplied by R2 over R1 plus R2. Uyabona? Ngiyawukhumbula lo mthetho abakuniki phela kwi exam paper. Abakuniki lama formulas lawo. Abakuniki lezi zinto. Kufanele uyikhumbule. Uyijwaza ukuyicula nje lezi zinto lezi uyeke ucula lezi ngoma zo Rihanna bani. Ukuyinika ibreak angisho ukuthi ziyeke. Zinika ibreak. Ukucula number hey, A2 is equals to A1 plus A2. Makuthi wenza yini hip hop bani. Ukudlala nje ngalezi zinto lezi. Emlonyeni wakho kuphuma izinto zakho physics zakho chemistry nje yabo. Nonkulunkulu bechemistry no physics bajabule yabona. Okay. Buka. Ngoba lo 5 lo ngikuthole ngokuthi ngihlanganise lo 2 nalo 3 ngoba banjani ba in series. Angakamthinti lo yana. Ngoba ngithe lo eyedwa nje in series na yonke into la. Ngiyathola yala. Sengizothi ke RP laba parallel is equal to ngoba mabili ke manje amalokuzana asemabili seku5 okuyithothelela nalo 1. Sengizothi 5 times 1 all over 5 plus 1 is equal to u5 times 1 kwenza bani? U5. U5 plus 1 kwenza bani? U6. Okushuthi total resistance yakuphi yala yubani yu5 over 6 yonke leya ngoba bese ngishilo ngathi le resistance total yakhona in series no 4 ohms. Sengizothi ke RT is equal to 5 over 6 plus 4. Usuzoshaya icalculator yakho ke lapha ya.
ubone ukuthi kuphuma bani. Ngicabanga ukuthi kuzophuma into ewu4,167 mengaphosisi ukuthi calculator yami ikude njengamanje. Kodwa ake ngiqinisekise ngayo ilokhuzana khona okuseduzane la ongesiyona ilokhuzana i-calculator. Buka, hayi sengilungisileke ngabuka lapha. Bengithe ubani u5/6. U5/6 ulingana ubani no 0,83. Hayi sengilungisile ngiyabona imath yami ifuna ukubaleka. Sengiyayibuyisa ke manje. Shuthi la u0,83 plus 4 lokho kuzokunika bani 4,83 ohms. Iyona total resistance la enjani external. Yabo sibale yonke into la. Ngiyenze nga1 nga1 kuzoyibona ihamba kanjani. Bese siyake lapha ya ku 8.2.2. Calculate the reading on voltmeter V1. Uyabona njengoba besho njalo ke bethi calculator i-reading lapha ku V1 bathi calculator i-external voltage. Uzokwenza kanjani ke lokho? Wena ngithi usuyayazi ini i-total what? Total external resistance yubani yu4,83. Yini futhi onyaziyo i-total current. Buka. Total current uyazi? Total resistance uyazi? Hawu, nangu V. Should men uyabona hlangana lento lento. Awuthi ke ngisule lapha kuze nawe ke uzoyibona lento. Uzoqala ngokubhala yona le formula V is equals to IR is equal to 3,5 times u4,83. Lapho ke uzobe naso ushaya calculator yakho. Ake ngibheke nami kulokho kade ngikusebenzisa ukuze ngibale ngibone ukuthi kuyanginika into okufanele ngiyithole. Okay, kodwa ke fanele uthole 4,83 u16,91 ufanele umthole lapha as i-voltage 16,91 volt. Uyabona? Buka, angithi sine EMF lapha sino V1. Ngiyagcizelela nje. Uyabona ukuthi kodwa ngeke uzubone kwamanje. Kodwa ngizokugcizelela ukuthi uV1 u16,91 kodwa i-EMF ayisiwona u16,91. I-EMF izoba nkulu kuno 16,91. Ake ngiqhubeke ke ngiye lapha ya ku 8.2.3. How does the reading on voltmeter V2 compare to the reading on voltmeter V1? Choose from smaller than, equal to or greater than. Buka, bathi asiqhathanise uV1 ubani no V2. Usuyazi uV1 ukuthi voltage yakho ubani u16,91. Buka. Bathi uma uqhathanisa ubuka uV1, ubuka ivoltage yakho izoba ngakanani eka V2 mawuqhathanisa nekabani neka V1. Izoba ngakanani eka V2 uma siqhathanisa nekabani neka V1. Ingabe izoba ncane, ingabe izoba nkulu noma izoba ilingana. Buka. Angithi ukuze sithole bani? Sithole lo ya. Sithole bani? Sithole lo. Ukuze sithole bani? Sithole lo ya. Kufanele sihlanganise yini? I-voltage yalapha, khona neyalapha esingayibalanga bebengayidingi vele. Bebe njani? Bebengayidingi. I-voltage yalana yalapha esihlanganisa fanele sinike bani? uV1. Shuthi ke lokho ngaleyo ndlela uV2 ngeke azabe emkhulu kunaloya lo meyakheka ngokuthi sihlanganise lo nalo. Shuthi lo njani? Mncane. Usizobhala bani? Smaller than ku 8.2.3. Smaller than ku 8.2.3. Lo bekubani? Beku
8.22 lana ku 8.2.3 usuzobhala bani was smaller than. Ake ngime lapho kwamanje so bese siqhubeka no 8.3. Ake siqhubeke ke no 8.3. Bathini ke 8.3. A learner concludes that the EMF of the battery is equal to the reading on voltmeter V1. Baqonda ukuthini lapho? Bathi umfundi lo uconcluda ufika esiphethweni sokuthi i-EMF yale battery le ifana ncimishi noma ilingana nobani no V1. Usho V1 njengoba u16.91 ne-EMF u16.91. Ingabe uqinisile yini noma akaqinisanga? Sobuye sibuyeke lapho. Asize lapha ku 8.3.1. Define the term EMF. Uma bekhuluma ngani nge-maximum, njalo nge-EMF, angathi sebese ngichazile mina ngathi yini leyo? I-maximum voltage provided by what? By the battery. Ama-definitions ke anokuhluka. Hayi ukuthi ahlukile asuke intathu kodwa babeka ngendlela enjani ezahlukahlukene. Abanye bathi it is the maximum. Kubalekile ukuthi ufake bani maximum. So ke la sikhuluma ngani nge-maximum energy supplied by the battery. Angithi bengade ngikhuluma ngo-V kodwa bengikhuluma ngendaba ema-pump. Bese kuba khona i-maximum voltage or EMF. So masikhuluma nge-EMF ke it's the maximum energy noma maximum voltage into efanayo. Supplied by what? By the battery. Okusho ukuthi nama calculator ngabathi calculate EMF noma bathi calculate voltage. I-voltage akufanele ibe more than i-EMF. Kobe kukho into wrong oyenzile lapho. Yona EMF kwakhona amanye ama definitions ahlukahlukene. Abanye bathi it is the maximum work done per unit charge. Nakhona masikaza wona ukuthi it is the maximum energy supplied by the battery. Ake siya lapha ku 8.32. Bathi ke is the learner conclusion correct? Choose yes or no. Angithi umfundi uconclude ukuthi i-EMF no V1 manjani into eyodwa. Babuza ukuthi leso siphetho si correct noma cha. Sengichazile ngathi mina uV1 akakwazi alinganani ne-EMF. EMF enkulu kunalo. Therefore answer sizothini manje? No. Ay u8.33 usethi ke give a reason yokuthi usho njalo lapha na kuloguzana u8.32 1 mark yindaba le voltage lengalingane EMF. Isizathu salokho ke sokuthi khona nansi ya internal resistance. I-internal resistance phela ngithi sithe nayo na inani idinga i-voltage yakhona. Okusho ukuthi la usuzoba EMF is equal to V external plus V internal. Uma sihlanganisa le voltage yala nale voltage izosinika ini i-EMF. Isizathu ke sokuthi wena uthi no ngaphezulu ingoba there is what? There is internal resistance. Ngiyema lapho 8.3.2. Ake sibuka ke question 8.4. Bathi switch S is now removed and replaced by voltmeter V2 as shown in the circuit diagram below. Lapha ke sikhundleni se switch tasebenza ke manje sebemsusa switch S. Sebefaka ini i-voltmeter. Le abayibiza ngobani? Ngo V2. Now, le voltmeter uma beyifaka la, khumbula mawubele ku statement esemumva lapha ya. Batheni
bathe ama voltmeters ane resistance enkulu kakhulu. Angithi resistance yini ukunqaba noma iprocess yokunqaba bese resist kuyisenzo lokho iverb igama lokwenza resist. Buka uma ukunqaba sekukhulu kakhulu la ukhona incurrent ozodlula la. Uma ipipe silinciphisa khona namanzi azodlula awekho uyabona. Okushuthi la uma sifaka uV2 ngoba uV2 une resistance enjani enkulu. Resistance enjani inkulu. Okushuthi current esizodlula isizoba ncane kakhulu noma ayisezukubabiko ngenxa ye voltmeter ezofakwa la leyo V2. Ayiseke ini icurrent ezidlula lapha. Lokho kuzobe sekudala ukuthini? Oba sekudala ukuthi kube sengathi lo 1 ohms akasekho. Okushuthi kahle kahle sengathi le-circuit manje isi-connected in series. Uma ke asimremove angithi sithe current ayisekho edlulayo la sekufana nokuthi manje i-total resistance sekuyile. Uma sisusa i-resistor ebikade connected in parallel i-total resistance ye-circuit yenjani iyanyuka, i-current yenjani ishone phansi. Uyabona? Uma i-current ishona phansi khona le formula ethi P power dissipated by a resistor is equals to the voltage multiplied by what? By current. Uma i-current decrease uchaza ukuthini lokho? Kuchaza ukuthi power izonjani izodecrease nayo. Sengiphendula manje u8.4.1 bathini the power dissipated by the 4 ohms resistor. Kuzokwenzakalani kuyona? I-question ibithi how will each of the following charge choose from increase, decrease or remains the same? Ku8.41 i-answer khona isithi manje isithi decrease because bakhuluma ngepower and usuyazi wena ukuthi uma sifaka i-voltmeter la ngoba ine resistance enkulu sizothatha lokho sikobe sekufana nokuthi ayikho resistance la. Anganoma izwa kahle ngikhuluma ngale resistance ka1. Le resistance izodala ukuthi current ingabisadlula lapho kube sengathi current ihamba kuphi ihamba la. Uma scalculate i-total resistance izoba nkulu manje ngoba i-circuit isi-connected in series. Noma izobe sifana nokuthi i-connected in series. Uma i-current ishona phansi lo ya V kuzodinga phela manje asebenze kakhulu. Bengithi asebenze kakhulu uV1 uzo increase. Phela i-resistance mayisinyuka kuchaza sesidinga i-force enkulu izodala ukuthi amanzi njani aqhubeka ahambe. Sidinga i-voltage enkulu, sidinga i-force enkulu ukuze i-current njani ikwazi ukuhamba nje ukuthi isincane. Bese sishilo sathi i-total current izodecrease chaza ukuthi i-power izokwenzenjani izodecrease. U8.41 usuthi ke the power dissipated by the 4 ohm resistor decreases. And then they are saying u8.42 how will each of the following change the rating on voltmeter V1. Sengiphendulileke leyo nto ngoba phela sesidinga more force ngoba i-resistance sinjani isinkulu sesidinga more force ezophusha i-current through wire. Therefore V1 increases. U8.5 uthi explain the answer to question 4.2. Sengichazile ngathi mina the introduction of uV2 la ngesikhathi si replacer u-switch S replacer izodala ukuthi kube ne resistance enkulu. Uma sekune resistance enkulu kakhulu uchaza ukuthi la kahle kahle ayisezukuba big current ezodlula la noma izoba ncane kakhulu kube sengathi le circuit le si-connected in series ukuthi sihamba la i-current. Uma ihamba la i-total resistance ye-circuit isizo increase. Ma increase i-total resistance i-current ezinjani ishona phansi. Lo ya uzo increase ukuze compensate for an increase in resistance. I-answer ka 8.4.1 leyo ngiyema lapho.